Nazo. Kunomuntu engifuna singene naye live la. Ngimlindile manje uzongi invite nje manje. Uzongi invite nje manje. Nazo-ke nkabi. Ubheke ngapha kwenze akho-ke nginathi kuyalunga manje. Akwalunga. Khulu kodwa. Yeah, Miss Moto. Oh, mana ngimiseke. Yes, stop the car. We. Awusivele. Hey, the network is very bad in SA. Oh, madoda. Lageni Italian. How are you, sir? I'm fine and you, mister. I'm good, thanks, my brother. What's happening in SA? Yeah, what? How? I am going see it. How? Hey, that better look as fish. Yeah. Hopefully, my club. Press the mic and we'll put it up on phone. In my car, what is Valley in it up? In my car, got up a pound in Valley in it up. Yeah, I see regular man. Yeah, into zabelungu ziyakuhlula. Kufanele ngisizowena manje. Yeah, phela thina siyazazi izinto njengoba sise-Italy nje nakhona sikhuluma sona isilungu. Lalela-ke mina ngumZulu phakathi. Yeah. Yabo. So if le interview uzongenzisa yona ngesilungu ngamane ngidube kwale. Yakunankinga futhi omkhulu kuhamba kahle kodwa. Ngiyaphila Italian. Siyaphila futhi omdala siyaphila. Hayi njengamanje ngiwela amantaliyane ke manje. Ngiphethe inkabi lapho uBig Zulu umfana wale Italy. Yeah, hayi sikhuluma nje sise-Italy futhi kodwa ku-white uvivile, u-white uvivile. Sikhathi sini lapho? La khanizi yale uqeda ukushaya u11:30. Lathi nawo ukosha 1 manje. Yeah, sishiyana nge1 hour lapho. Oh yeah. Yeah. Kodwa ngizokuthiwa yashintsha kuya ngokuthi sehlobo noma inini. Kuyenzeka phinde sishaya ama amaningi. Hey bafethu izodala ngendlela. Yeah, yabona nje nala iweather yakhona isengiphathise neflu, ngibanjwa iflu encane. Engakuphathi iflundo lesokusile kuzayo. Hayi ukusayi ngingakubonisa uwhite wami lapha ngivivile. Ngisuke nawe egoli. Athi ngoba yo. Yima. Uyabona Khuba? Hawu suka. Uyabona? Kunane price Awulashona la ngomfasini. Kusenane price la uyayibona ithini lento ithi 5 star le. Awusondeze ngiboya iprice. Bhekisisa kahle la. Oh yeah, 5,000 phela. Ne ijacket kuphela u5000. Ibhlukwe nalo umuntu. Akwaziwa ngezansi. Iblue ijacket kuphela e5 star nebhlukwe nalo libizokwayo. Awubafowethu. Lashona la ngomfasiwe. Cha ngikuthenge ngikulande special nje qhawe ukuthi sizokusupporta.
hayi ngiyabona mfethu isisena prize mfethu lento isho likhulu kumina. Yeah, ibhlukwe lithi 3.5 nandi. Ha. Naku mfowethu. Uyabona mfowethu abantu abasibukele njengamanje lokubenyuke njalo bawu 3600 njengamanje emini kwaha. Yeah. Abantu abanye besemsebenzini but abantu abasibukele it's about 3600 people abasibukele. Cha siyabonga mfowethu ilanga lakhe elikhulu selifikile likusasa. Hayi selifikile mfowethu. Uyabona abantu abasibukele nje bangisho ngithi lo 3.7 ngiyabona babheke ku 4000 uma bengayothenga amathikithi manje eShoprite noma eSpa laba nje bawu 3800. Hayi ngicabanga ukuthi le event ingavele ibe sold out ngoba ngibone ngathi vele abantu sebethenga amathikithi sebebaningi kakhulu sebefuna ukwedlula i-event. Gcine ngathi kuyakhulunywa lapha ukuthi hayi mhlambe kuzomela kubuye kukhulunywa ukuthi hayi no kuze phela ngagcina abantu sebengasakwazi ukumuva kungenzeka bevele beyistophe kodwa ke abantu abaphuthume boyithenga. Bafowethu umcimbi ukusasa sizobe sikhona. I'm reporting live from Italy. Hey bafowethu yophela 10 years. Sikhuluma nje bafowethu ngise-Italy kodwa ke ngiyaqinisekisa ukuthi kusasa ngizobe ngikhona emcimbini kaKhuzani. Umfowethu wenza umcimbi so umuntu ongakalitholi ithikithi lakhe akalithole siyoba sonke. Umcimbi oyobuhlanganisile nje wonke umuntu yobuhlanganisa ama-genre omculo amaningi ahlukene. So kubalekile sekuDisemba manje kubalekile ukuthi siphinde sihlale sibe sonke sijabule sonke ngoba nesikhathi esesiphila asekho side kakhulu. So kubalekile ukuthi sibe nesikhathi sokuthi sihlangane sijabuleni sonke. So bafowethu ongakalitholi ithikithi lakhe akalithole sambeni nje sonke siyojabula. Maningi kama-artist azobe performa kusasa maningi kakhulu. Akusiya umaskandi kuphela akusiya we-hip hop kuphela kuzobe kuhlangene nje maskandi hip hop afro gqomu kwaito mapiano konke kuzobe kusendaweni eyodwa endlini eyodwa. So ngiyacela ke bafowethu asambeni siyothenga amatikiti. Mina nje kusasa ngizothi ngilenda nje kusasa OR Tambo ngibe ngiconnecta kwi-flight futhi ezeThekwini. Ngibe ngiconnecta senubonile ke nani white wami ngiwuthengile manibheka nje nani price lapha ijacket u5000 ibhlukwe la ku4000 ngikuthenge nje special ukuthi ngiyosupporta. Lalela uzobe ugqoka into enkenkayo ubhuti ethi kunanesicathulo esisha ke engizobe ngisiphethe ke ngisithathe khona ngapha eItaly. Sishashatha sizobe sigqokwa yimina ngedwa okwamanje khu. Yabona ke manje yazwa ngithuma ukuthi nama ngiyothenga ngapha isicathulo esimhlophe. Iyagqilaza lento. So kusasa ke bafowethu ngicela wonke umuntu kusasa ayothenga ithikithi. Mfowethu ngiyabonga kakhulu lamazwi ashoyo kukhulu nje ngoba kumina kukhomba ukuphila kwangempela ngoba uthi use-Italy ungekho nje South Africa but ukwazi ukuthi ucabange emuva ukuthi konke eyenzakalayo. Ngiyethemba nabantu njengoba abantu bekujabulela kangaka njalo uma bekubona nala ufika khona kuyimisebenzi yakho emihle kanye nenhliziyo yakho ekwazi ukusebenzisana nabanye abantu. Ngiyafunda lama comment bayakuncoma kakhulu bathi hayi kodwa niyaphilelana insizwe zakithi. Lonto ke balekile ukuthi mase ngabantu abamnyama njoba nge24 siyobe sise Bergville sigcwele iBergville kune homecoming enzo uyiyo futhi lensizwe esicela futhi nabantu ngoba amathini nakhona sevuliwe bewathenga futhi abantu siyobajabulisa ke manje sisemakhaya ke manje impela ke kade impela ke sosumphila yabo. Lokho kubaleke kakhulu awubatshela nange24 ukuthi kuyobe konakele kanjani eBergville. Bafowethu njengoba esho ukhuba nge24 zika December angaze ngenze ishow ekhaya eBergville la ngizalwa khona. So nge24 December ngicela nithenga amatikiti already aseyatholakala go Shoprite, Pick n Pay, Spa e-compete ticket atholakala amatikiti homecoming ngenzi homecoming ekhaya. So mawulithenga kusese manje ulithola vele lisese cheap because likhuphuka njalo after a month.
jongana amathikithi ke 24 December eBergville homecoming kodwa ke kusasa ngicela siphelele sonke wonke umuntu okhonayo ukuza sicela afike sicela wonke umuntu ahamba yothenga ithikithi ongakalitholi sikhona ukuthi si-enjoyeni kusasa sonke sizobe sikhona kusasa sizobe siphelele ongekho akekho sizokhulumela thina esaziyo ukuthi sizobe sikhona ngokothando ngokwenhliziyo sizoseka umfowethu njengoba nibona nje ngize ngithenge ijacket entsha emhlophe nebhlukwe elihle elimhlophe nesicathulo ngiyobe ngisigqokile simhlophe futhi uyabona so ngiyacela ke bafowethu ukuthi abakhonayo ukuthenga amathikithi bawathenge kusasa siphelele sonke lapha eKings Park. Hayi ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu mfowethu ngiyabonga kakhulu engathi nawe konke ngihamba kahle eItaly ube safe nje uphephe noma usubuya endleleni asibagcizeleleke abantu indaba yesikhathi ukuthi umcimbi amasango avulwa ngo-10 ama-performances azoqala ngo-12 emini sibatshela ukuthi uma ngabe beke bafika late bazoba nenkinga ngoba bazofika laba abafuna ukubabona uthole mhlawumbe futhi sebeperform ya abafowethu into ebalekile enye leyo because i-lineup yinde kakhulu i-lineup izobe yinde kakhulu and ama-artist amanye njengoba nazo ukuthi umsebenzi eminingi so siyafisa ukuthi sifike senze umsebenzi sikhona ukuthi siqhubeke senze okunye so ngiyacela abafowethu ukuthi njengoba esho uKhuzani ukuthi amasango ngo-10 ayavulwa and yi-weekend kusasa kumnandi i-cooler box ngizwa ngathi uthi ukhubi yangena umuntu uphathela i-cooler box yakho uphathela itshali lakhe noma icansi lakhe afika andlalele lapha phansi hlale phansi abukelele ishow emini kahle kupholile ubukelele ishow ungatatazeli we understand nanokufika early nje ukhona ukubuka yonke into ubuke wonke ama-performance kubalulekile so ngiyacela abafowethu ukuthi abantu abafike early njengoba amasango evulwa nje ngo-10 abantu bafike early kube mnandi undlalele ithawula lakho phansi udlele lokho okudlayo urelaxele kuzobe kumnandi kakhulu so sicela bafike early abantu into efana nale ayifuni ukuthi ungaqala isikhathi sasebusuku cha ifuna nje usuku lakho utshela ukuthi yabona ke namhlanje ngiyaphuma ngihamba paka imoto yakho uphume ne-cooler box undlalele into yakho phansi udlele lokho okudlayo ubukele ishow so siyacela ke kusasa yavulwa amasango ngo-10 siyabonga kakhulu nanokufika early kuyasiza ukuthi uyishayele kahle iy'thombe zakhe emini ngoba mase ufika ebusuku uthoda usakwazi ukubonakala ukuthi bewugqoke kanjani so asifike nje nabo nangu Zulu seqale sesikhombisa ukuthi kobe konakala kanjani uzobe eviliyele kanjani ayi asazi mntakamkhulu ayi inqophamlando izobe eseThekwini ya kona yabo kubalulekile ukuthi kube usuku esizolukhumbula yabo libe nje nomlando ukuthi kwake kwenzeka into efana nalezi ezinye izinto kumele si-appreciate emazenzeka siyeke ukugxekana siyeke ukwenzana umuntu akangabongwa ngoba sekubheda noma esexakekile ekhanini ufuna ukubonga ukuthi hey asiphakamiseni nje sibonge sisapotaneni kube mnandi omunye angathi support abekhuluma lokho omunye support ekhuluma supportaneni kube mnandi yonke into si-enjoye isikhathi esiphila kuso sesinzima kakhulu you understand so kubalulekile bafowethu ukubambana kube mnandi nje so abantu abafike early sihlaleni phansi okhesi babayobe bekhona aka yobe khona sibeni sonke nje bafowethu kube right yazi amazwi kamkhaya wakho uSijava ungikhumbuza wona naye washo kanje ukuthi mase ngabaculi kufanele singalokhu sithandabuza uma kuthiwa uyasibiza usibize kwi-homecoming sisukumele phezulu ngoba indlela ithi uma ngabe siyenza lento sithi siyayibambela noma siyenza sithi uyangibiza noSijava uyangibiza nobani lonto leyo ekhombisa ukusupportana sengamaciko okwenza ukuthi nabantu abazandelayo bese seke kakhulu ngoba bazobe beseka into ehlangene ubumbane silifunayo ungathi usupport umuntu ube futhi usakhuluma usagxeka isupport nje inhliziyo emhlophe kube kuhle kube nje yaya vula imic lapho vula cool
Vula imic.